because self-esteem yethu is very low. Yenziwa yini, yenziwa yithi. Asingalibele sithi abantu besilisa because it's us, iqala kuthina lento. Like mina mangingathi ngisurvivor ye-GBV, ngihlukunyezwe ubani yimina. Angihlukumezwa ngomuntu wesilisa, ngihlukunyezwe yimina. Nikusho bonke abanye. Hayi benikwazi because aningazi, angazi ngifike kanjani, ngikhulelephi, ngikhuliswa ubani, ngazi ngafika la. Ningibona sengila, sengibeka amabala. Nikusho lonke nina abantu besifazane. Nize ningichaze nasebantwini, nichaze nonto mina mnikazi engingayazi. Manje ngabe kungamhlukumezi. Manje bekungawuhlukumezi umndeni wami. So i-GBV-ke ikhona amongst us. Ngi-GBV-we yini bantu besifazane ngoba ngenzeni kona. Soneni, bonini, wonini. Senzeni, ngenzeni, ngizonda kangaka. Ngenzani. Ngokuthi nje ngabonwa insizwa yangithanda ngaqoma. Sengoni i-GBV-ke ngihlukunyezwe yini abantu besifazane. So ingakho ngithi ngisurvivile through all that. I'm still standing. Lokho akungenzanga ngangishelwa ukunithanda, ngiyanithanda still. Ngithanda nisazongithuka, nisazongibenda, nisazokusho konke. Ngiyanithanda still kodwa akungishintshanga. You know why? Angidwelanga kulento beniyenza. Ngithe senikwenzile konke mina ngase ngikhumbula inhloso necebo kaNkulunkulu kodwa so ngaqhubeka ngecebo ngavala amadleke ngabona nasemehlweni ukuthi ngibhale ukuthi ngabuka icebo ukuthi after konke elisenishilo nakwenza lithile icebo kaNkulunkulu konje lona lizoguquka yini ngoba mina sengithe aliguqulanga senikushilo ishintshile indaba kaNkulunkulu ayishintshanga indaba isalokhu isasenjalo. So ke sihlukumezana sodwa, si-abusana sodwa for no reason. Engabe lento esiyenza namhlanje iyona esiyenzayo ukuthuthukisana, uku-encourageana, ukukhulisana. You understand? Because now sikhona sinenkinga emendweni yethu esihlukumezekile emendweni yethu. But uyabona yini ukuthi uma ngabe ula you get healed. So uzobuyela ekhaya usucabanga ngenye indlela. Izinto uzobuyela ekhaya usuyibona ngenye indlela. Therefore uzofunda ukuzenza ngenye indlela ukuze isimo sishintshe. Singakubalekeli ukuthi ungabe namali kuyahlukumezana on its own. So imagine ukuthi awusebenzi umkhwenyana kasebenzi anenzile uthekhaya ngevuka libukana. Ucabanga ukuthi anicikana. Liyacikana. Ngicela senincaphelana, ngicela senishayelele ngidlulelana eduze kwami wena. It's because ayikho imali, ayikho lento elimotivateayo. Understand? So ke ufuna ukudwela kuleso simo nawe, ufuna ukuhlala kunjalo nje. Kuzohlala kunjalo nje. Ayikho into ofuna ukuyenza ukushintsha isimo sasekhaya noma ulinda ubaba. Osaba unale syndrome ethi abantu bazothini. Mina ukube benginalo syndrome yokuthi abantu bazothini, abantu bangihleka sebesho ngaba ngikho lana ngaba imanga wena. But because angikaze ngize ngigqoke ukuthi angikaze ngize ngilokhu nje le syndrome.